Ayibongwe inkosi. Jesus. Akabongwe omdala wey'nsuku. Amen. Akabongwe usimakade Amen. osihlanganisile ethendeni lokuhlangana. Jesus. Bingelela lonke uhlobo lobuholi. Jesus. Haleluya. Hallelujah. Bingelela lonke ithimu, lonke ibandla lenkosi. Haleluya. Amen. Haleluya. Jesus. Ngibingelela umoya ongcwele umnikazi womsebenzi. Hallelujah. Sizophola ke bazalwane. Okusilethela sifuna ekugcineni kuphuma iGilgal. Ekugcineni kwako konke kusala kuneGilgal. Abantu bepholile. Ayibonge inkosi. Jesus. Makabonge uNkulunkulu. Yes, Lord. Kunezwi la elithi njoba sila sikwipha appointment uNkulunkulu usilinde la uthi wozani ake nilifunde masinya before ngezwini Exodus 25 8 and 22. Hallelujah. Ngiyakholelwa, ngiyakholelwa yagameni likaJesu kuphela. Ngiyakholelwa. Ngiyakholelwa. Sengiyakholelwa egameni kuphela. Mina ngiyakholelwa, sengiyakholelwa egameni likaJesu. Ngiyakholelwa, sengiyakholelwa egameni likaJesu. Sengiyakholelwa, mina ngiyakholelwa egameni likaJesu. Ngiyakholelwa egameni, mina ngiyakholelwa egameni likaJesu. Hayi, ekhona amagama. Egameni ekhona amagama, egameni likaJesu kuphela. Into engifuna ukuzama ukisho la, asizange ukuzoqeda izimpi zakho, because izimpi zakho zilento okufuneka uyofika kuyo. Shuthi masizoqeda izimpi zakho sizokhatha impilo yakho, ngoba ngeke ufike la inkosi ithi fika khona. Sizothi phola, kodwa sizanga ukuzoqeda izimpi, ngoba izimpi zijeni yakho zikusala kumele uyofika khona. Angeke ufike ngaphandle kwezimpi. Jesus. Angeke ufike ngaphandle kwezimpi. So uma sikhatha izimpi zakho kusho ukuthi isikhathi ijeni yakho. Hallelujah. Asengizokhatha ijeni. Jesus. Ijeni iyaqhubeka. Uyamuzwa umama de emela ubale zonke iy'nkinga until afika la khona. Ziningi izinto adlule kuzo until njengoba ethi iy'ngane seyisebenza kahle unako konke. Ukube wafika lesikhathi erejiwe wakhatha impilo yakhe, ungaba kafikanga. La ekhona. Jesus. Asizange ukuzokhatha la, sizothi phola uqhubeke ngendlela. EGilgal khona kwamele sifikile. Hallelujah. EGilgal khona kwamele sifikile, kodwa sizokhohlisana ukuthi makero hayi sizothandaza kungenzeki lutho, ngoba mangasenzeki lutho iphelile i-journey yakho. When sithandazela ukuthi kungenzeki lutho makhotshwa, i-journey yakhe iphelile, hambe emathuneni. Funda. Mabangenzele Nkosi. indlu engcwele ukuba ngihlale phakathi kwabo. U22 uthi Ngiyakuhlangana nawe khona, ayi ngikhulume nawe. Hayi baba. Ngiphezu kwesihlalo somusa hayi emkhaphithini wamakherobi. Hayi, salisuyeka njengoba sila senzelwe i-appointment, uthe uzohlangana nathi la ehlele esihlalweni somusa, amakherobhi esinakile. Ingakho ngithi njengoba sila yazi kamhlophe ukuthi esibhedlela thoko kungena wonke umuntu, bonke abantu bangena bezofuna impilo, abanye bayaphila, abanye bayashona, akushiyo ukuthi isibhedlela sisebenzi. Hayi, ngoba isibhedlela singasebenzi, bayangena baphile bashone esibhedlela esisodwa. Manje ngizoba nesiqubulo sika 23 esithi noma ngihamba egodini lethusi lokufa, angikwesaba okubi, ngoba wena unami. Sidinga abantu abazohamba kwi-journey, bangami ndawonye beloke bendeni benesilonda. Hamba, hamba, sidinga abantu abamuvayo, ngoba mawumile ubambelela i-journey yakho, lezinto ey'ngako kusekumele zikufice, zokufica nini usamile ulindile? Noma ngihamba egodini lethusi lokufa, angikwesabi. Athi amadoda anochoko esebambekile, athi noma singahlala la sizofa, kuyafana. Kwadingeka benomnyakazo wokuthi manje athathe isinqumo Jesus. sokuhamba. Hamba. Athathe isinqumo sokuhamba, thatha isinqumo sokuhamba nochoko lwakho. Hallelujah. Usukuhlala ndawonye nochoko lwakho, thatha isinqumo, hamba, hamba, hamba. Hamba. Jesus. Thatha isinqumo, hamba. Lithi izwe lingcwele, athi mayithatha isinqumo sokuhamba, kwezwakala izigi, kwezwakala izikho. Hayi bazalwa, kwezwakala izigi, sebethatha isinqumo. Jesus. Sebehamba nomdala wey'nsuku. Jesus. Behamba nengadlangadla. Jesus. Baphuma, babaleka, bashiya indawo leyo, bangena bathola ingcebo yonke. Thatha isinqumo, uzothola ingcebo. Usuloku unaka ilonda manje, suloku unaka ilonda, ngoba le ilonda zakhe awazi ukuthi usasalelwa ezingakhi. Soloke wena ume ku-part 1, mhlawumbe iyogcina ku-part 7, usamile ku-part 1. You delay yourself, you delay yourself. Umile kupart 1, bathatha isinqumo amadoda anyathela, ngoba uNkulunkulu entene nesinqumo uyangena. uNkulunkulu entweni nesinqumo uyayingenelela. uJoshua uma engena emva kaMoses, sebafe bonke laba babesokiwe. Hawu bazalwane, sebefe bonke laba babesokiwe, wenza ummese ngoba sohamba singalimele, asizohamba singalimele. Yeyi, ayikho indlela ungalimele. Jesus. Asizohamba ungalimele. Jesus. Wenza umese wokubasoka, lithi izwe ligcwele, sebesokiwe, sebesokiwe. Lathi izwi abayohlala ey'ndaweni zabo baphole, ngoba iGilgali lalibalindele, elikhona nanamhla lokhu, baphole. Uyinkinga umzalwane ongapholanga, uyinkinga umzalwane onobofu, ngoba ubufuthuzela kubo bonke abantu, afune lento yakhe isebenze. Hayi bazalwane, lwela ukuphola wena, lwela ukuphola. Phuma emangcwabeni, phuma ey'ntweni ey'dlulile, lwela ukuphola wena. Haleluya. Lithi uNkulunkulu wathi, "Joshua, mawusubasikile, abahambe bayozwa lobuhlungu behleli, bathi bengaphola indlela iqhubeke." Sebesikiwe, bezwa ubuhlungu, indlela iyaqhubeka. Hallelujah. Okhomba ukuthi izinto ovelelwa yizo zobuhlungu, uyaphola, undlule, uqhubeke. Jesus. Kuyiwa phambili, fast forward, siyaphambili, asiye emuva. Hawu bazalwane, asiye emuva. Wenziweni, wenziwani, wenziwani, siyaqhubeka. Izinto zohambo lakho lelo uNkulunkulu akuthembe ngazo. Haleluya. Sebesikiwe, sebesikiwe. Hawu bazalwane, hawu bazalwane. Jesus. Hawu bazalwane. Jesus. Jesus. Hawu bazalwane. Jesus. Jesus. Sebesikiwe, bayanikwa no break yokuhlala, bake bathi kungesilonda, baphumule, ngoba sinoNkulunkulu womusa osizwelayo, osikhathalelayo. Sithi masesikiwe, athi akakaphumule kancane. uNkulunkulu womusa ongasiyekeleli, uNkulunkulu womusa Jesus. ongasiyekeleli. Jesus. Athi ngoba usesikekile, akakathi ukunesa leyilonda, akakathi ukuyinesa, angeke aqhubeke, kuyovuleka esinye isilonda esesenje. Hawu bazalwane, akunika ithuba kuze uzofika eGilgali. Hawu bazalwane, Genesis 23. Jesus. Genesis 23. Verse 3. Hosanna to the highest. Hosanna to the King. Sing Hosanna. Hosanna. To the Hallelujah. Phala muntu kaNkulunkulu. Phala. Phala muntu kaNkulunkulu. Phala. Senzele ifavor yokuhlala uphole. Uthi ungaphola uqhubeke ngendlela. Ijourney kulindile. Funda 23 ku 3. UAbraham wasuka kofileyo wakhe wakhuluma nabantwana bakwaHeti. uAbraham wasuka kofileyo wakhe owayemthanda, okhomba ukuthi asinamatheli emagodini, siyasuka. Jesus. uAbraham ubaba wethu, haleluya, lithi izwe lingcwele wasuka. Hayi, aningisho. Oh Jesus. Abrahama wasuka kofileyo wakhe. Funda. Wathi, "Ngingumfokazi nozulane phakathi kwenu. Ngipheni indawo yethuna phakathi kwenu ukuba ngimbele ofileyo wami, angabikho ebusweni ebusweni bami bami." Haleluya. Amen. Ume kanjena nje, awufuni ukugubhela lento Praise Jesus. isuke ebusweni bakho. Awufuni ugubhela lesimo sisuke ebusweni bakho. Usasigcine njengegugu noma sesifile, usigcine njenge. Hayi bazalwane, kunezimo enigcine njengamagugu seyifile. Lithi izwe lingcwele umka Abraham lo wayemthanda ngesikhathi bathi, lithi izwi, kodwa lithi izwi wamsusa kuye, wamgubhela, wamsusa kuphi? Emehlweni akhe, emehlweni akhe. Kunezimo eyihleli emehlweni wethu esingafuni ukuyigubhela. Hambani niyothethelela, hambani niyothethelela. Akukho ukukholwa kwakho uma usesenamagqubu nenzondo. Gqiba, gqiba, susa emehlweni akho. Mawehla nalo lelizwi lithi wafuna umhume, wayomfaka emhumeni. Hamba ufake emhumeni. Usitake kanjena nje, usasitakiswe ukuthi babulala indoda, babulala abazali, bangifaka inhlupheko. Hey, gqiba, susa izinto engenamsebenzi emehlweni akho, susa. Angali uyahlupheka, ijourney yakho leyo. Uma ufika esicongweni nezitha zakho zobe imangele. Ingakho uSimakade athi udlala itafula ebusweni, hayi emuva, phambili ebusweni. So uzondlala kanjani itafula usabambile? Hamba ogqiba kusuke emehlweni akho. Hawubazalwane, gqiba, vuka udle. Yinto indlela, yidla indlela, vuka udle, gqiba. Baba, siyabonga izwi lakho, lithembekile, linamandla, alikho elinjengalo. Thatha indawo, Nkosi. Masimbonge, masimbonge. Oh no. Simuthande. Simuthande. Imihla. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Imoshakele, bazalwane. Mayisengalendlela. Imoshakele impela. Hallelujah. Ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Church of God, I greet you. Hallelujah. Niyaphila, bazalwane? Hallelujah. Angisayi kokwenza konke. Konke lokho bengithe ngizokwenza imoshakele, bazalwane. Oh, Nkosi. Angisayi kokhuluma lutho. Jesus. Lokhu bengikuplanile ukuthi ngizokukhuluma, angisayi kokhuluma lutho, bazalwane. Hallelujah. Nawe ngifuna ukukuveza. Uyabona, once wapha indaba isihloko. Namhlanje sihlangene kuthiwa phola muntu kaNkuluNkulu. Uyabona, kusuka kamoshakala lapho. Once sapha indaba isihloko, into noma ngathi ithi yafa, ayifi ngenxa yokuthi ibanjwe ilesihloko. Haleluya, haleluya. Sithe phola muntu kaNkuluNkulu, uzophola ke ngoba ingelosi zi-assigniwe for this service. Haleluya. Azikho into ekumele iyenze ngaphandle kokuthi zizopholisa wena, nawe, nawe, nawe. Omunye nomunye unengelosi yakhe ekumele impholise. Phola muntu kaNkuluNkulu, phola financially, phola emotionally, phola spiritually, phola konke. Haleluya, haleluya. Sizophola, bazalwane. Asikwazi ukuhamba endleleni singapholanga. Kunezifo. Eziphaphayo, kunezipho ezomoya ezifayo. Uma ngabe asipholi, akukhonzeki, bazalwane, masilimele. Akukhonzeki uma ngabe silimele. Haleluya. Asikunaka ukulimala kwethu, lamanxeba ubaba uzowapholisa. Haleluya. Angisayikukwenza konke, bazalwane, kukhulunyiwe, kucediwe. Sizosila ngomnikelo wethu. Konke lokho kwenzakele, sizothi, "Lord, we are so grateful." Sibonga le nkonzo enhle osenzele yona. Whatever amount oyiphethe, sizothi enkosi, Bawo. Haleluya. For sure ngizothola ithuba futhi ngelinye ilanga bese ngiyayikhuluma yonke le ndaba, kodwa manje kumoshakele futhi ngiyacabanga sinabogogo, haleluya, abakhona ukuhlala isikhathi eside. Ngiyaxolisa, leadership, niyangivumela ukuthi ngiyivale le nkonzo. Haleluya. Sizoyibona ngelinye ilanga. Bazohlabelela bese uza phambili uzonikela. Ngiyathembisa ukuthi ngelinye ilanga ngizothola ithuba yokuxoxa yonke le ndaba. Angeke isavakala, kumoshakele kakhulu. Haleluya. Kuyahlatshelelwa bese siyanikela. Amen. Njengoba uMose wayiphakamisa Hayibo. inyoka ehlane, ehlane laseJudiya, kanjalo indodana yomuntu seyimelwe ukuphakanyiswa, njengoba uMose Njengoba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane, inyoka ehlane ehlane laseJudiya, laseJudiya, kanjalo kanjalo indodana yomuntu seyimelwe ukuphakanyiswa, njengoba uMose Njengoba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane, ehlane ehlane laseJudiya, laseJudiya, kanjalo kanjalo indodana yomuntu seyimelwe ukuphakanyiswa, njengoba uMose Njengoba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane, inyoka ehlane ehlane laseJudiya, laseJudiya, kanjalo kanjalo indodana. Hayi, hayi, hayi. Oh Jesus. Ngonyama, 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 ngonyama. Ngonyama, ngonyama, bayethe ngonyama Yesu. Ngonyama, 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 ngonyama. Ngonyama, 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 bayethe ngonyama Yesu. Ngonyama, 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 ngonyama. Ngonyama, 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 Jesus. Yilo. Jesus. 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 Kumnandi. Jesus. Jesus. Kumnandi. Jesus. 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 Woo, Jesus. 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 Siphuma sinesifundo ke namhlanje kule ndawo ukuthi konke okukusindayo kangako okusenhliziyweni yakho sekufika isikhathi ukuthi ugqibe bese uqhubeka nendlela, ngoba namhlanje indlela ibukeka inzima ngendlela emangalisayo ngezinto esizigcine enhliziyweni zethu. Jesus. Kodwa namhlanje asizupholiswa ukuthi sizwa ubuhlungu enhliziyweni, sizopholiswa ukuthi sigqibe izinto bese siqhubeka nendlela, ngoba eqinisweni umuntu olimele akakwazi Jesus. ukuqhubeka nendlela, ngoba iy'londa zakhe ziyabhibha, uyathunukala endleleni. Uzolwa kanjani uney'londa? Angeke kukhonakale ukuthi ulwe uney'londa. Kunomhlabeleli othi kwahlalwa phansi kwabese kwahlelwa maqedane kwagqitshwa nguNkulunkulu ngempilo yakho. Ubungeke uzungene kulesimo bese kwenzeka ukuthi awuphuma uhamba noNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu umuntu angakabi khona wamazi yena futhi wamenza ngomfanekiso wakhe. In other words, akukho uNkulunkulu okuhluleka ukuthi akwenze empilweni yakho ama-challenges odibana nawo. Ngifuna ukusho ukuthi okwanamhlanje akufani nakonyaka ophelile. Ake uzenzele ifavor namhlanje, ukulahle konke. Ake namhlanje ukulahle. Jesus. Ake ukulahle namhlanje, ungakubeki ngoba uzokulanda. Ulahle ukuthi yabona namuhla ngiyakunqwaba, seside isikhathi uphila la kule mpilo. Ngigula nje lezimo ezishiwo umama ngoba une-anger, ngoba ile nto ela kule nhliziyo. Ngifuna ukukutshela ukuthi akonanga wena, lezi zinto oyithwele akusezakho. Ake namhlanje uyilahle, ukuthatha okufanele okuzophilisa wena, izwi likaNkulunkulu. Haleluya. Sifike emaphethelweni wenkonzo yethu ke bazalwane. uNkulunkulu uhambe nathi kwaze kwaba la. Ngiyathemba ukuthi umuntu uyitholile into yakhe bekayizele la. Ake kuphele bazalwane ukuze endaweni for entertainment, ukuzobhekana ukuthi ubani wenzani, ugqokweni kwamatheni. Ake uze kuNkulunkulu, uzele wena, because le nto nayo ayimshisa omunye umuntu, kodwa le nto nayo ishisa wena. Indlela yakho yokukholwa inzima ngendlela emangalisayo. Ake namhlanje uthi, "Inkosi, enough is enough, namhlanje ngikhathele." Ake kufike ukukhathala, ake kufike ukukhathala ukuthi, "Inkosi, ngidiniwe ukuthi uma kuthiwa izinto zenzakalani ngikhona, uma ngabe kukhulunywa ngalokhu ngikhona." Namhlanje ake uzenzele ifavor ukumkhonza uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. uNkulunkulu ufuna iqiniso bazalwane. uNkulunkulu akafuni ubuthini, ufuna iqiniso, funa abantu abazolimela iqiniso. Namhlanje umhlaba uthengise ngeqiniso ngenxa yezinto eziphathekayo. Abantu bathanda izinto baze bathengise ngoNkulunkulu. Kodwa namhlanje kuthi, "Inkosi, noma ngikwenzile ake ungithethelele." Jesus. Namhlanje ngifuna ukuqala kabusha. Ngiyamthanda uNkulunkulu, akafani nabantu. Abantu makakwatela uza kudelete empilweni yakhe, kodwa uNkulunkulu masowukakwat mawenze kabi kuye, ubuyela uthi, "Jesu, yimi lo," akakubaleli izinto ozenzile. Kunaloko kuba ngathi ukulindele ukuthi shengathi angabuya ngizomgona again. But manje namhlanje uNkulunkulu khulume nathi bazalwane. Mina uyisizile yami impilo, angazi kuwe wenzeni, angazi ukuthi utheni, but mina namhlanje ngibuka emuva, ngabuka la ngikhona, ngabona uNkulunkulu, ngabona uNkulunkulu. Ake nimshayeleni izandla. Uma. uNkulunkulu ahlela ngempilo yakho ngakhaze bazalwane bathe ekhishini ake ngiqhubeke kancane. Ngiyazi ukuthi ningikwatele ukuthi inkonzo seyivaliwe mara ekhishini bangihlebelile ukuthi ake uqhubeke kancane kukhona mhlambe okungathi kusashodanyana ngisho faneka amakhanana vista abe perfect and 100%. So silinde into encane. While sisalindile ngizocela ozokwenza i-vote of thanks. Lesibongo angisazi bazalwane. Sincane incane lento yalabazalwane umambani. Mthiyane. Mama Mathiyane uzoza ngaphambili azosibongela. Ebazalwana ke nishayeleni izandla ukuthi inkosi yakhuluma nami namhlanje. uJesu wafikelela empilweni yami namuhla wakhuluma nami. Kwahlalwa phansi. Ah Jesu. Kwehlelwa konke. Kwagqitshwa khona ngempilo yami ngempilo yami. Ubonge kufike la namhlanje uNkulunkulu angahlelanga ngalempilo yakho. Hlelele wena uthi lo mthwalo othandele kangaka namhlanje bese uyawungcwaba. Wahlalwa phansi. Kwahlelwa khona. Wayekhona uNkulunkulu nomoya ongcwele. NoJesu ekhona. Makagqiba ngempilo yami. Ngempilo yami. Kwahlalwa phansi. Kwahlalwa phansi. Kwahlelwa khona Wagqiba uNkulunkulu wagqiba. Nomoya ongcwele. Ngempilo yami, impilo yami, impilo yami. Uyakhathalela, uyakhathalela, unomusa, ulungile, uyakhathalela. Yilili. Njalo, njalo, njalo uyakhathalela, uyakhathalela. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Jesus. Hey. Hey. Dade Gima. Jesus. Hey. Yaka. Jesus. Jesus. Uzwalethu. Yes, Lord. Oh, kodwa Jesu. Jesus. Come on now. Dade Gima. Hey. Yaka. My God. Jesus. Oh, Jesu. My Jesus. Dade Gima. Jesus. Yaka. Yaka. Oh, Jesus. Oh, kodwa Jesu. Hayi, hayi baba. Jesus. Oh, Jesu. Jesus. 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 Uyigcwele Nkosi. Hallelujah. Uyigcwele, uyigcwele Nkosi. Thank you, Jesus. Uyigcwele, uyigcwele. Oh, Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hey. Christ died for me. Ish. Oh yes. Hallelujah. I believe. And he arose to set me free. Hayi weJesu, uthini manje? Oh, ngiyamuthanda Jesu. Oh, Oh, Jesu. ngiyamuthanda Jesu. Hayi, hayi, hayi. Ngiyayithanda le ndoda yasezulwini. Jesus. Ngiyamuthanda uJesu wami. Oh, I love him. Jesus. Yes, Lord. Oh, I love him. Hayi bazalwane, ngiyayithanda le ndoda. Oh, I love him. He's my redeemer. Oh my. I that Christ should die for me. Jesus. Oh, yes. Oh, hey. I love him. My Redeemer. Yeah, I love him. I love him. Ngiyakuthanda Jesu. Ay, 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 ay. Wa Jesu, I love him. I love him. Bayethe Jesu. Oh, I love him. Ngiyayithanda le ndoda. My Redeemer. I love him. I love him. I love Omangalisayo nomuso kaJesu omangalisayo engikubona mina wangenzela umuso nomuso ngaka nomuso omangalisayo nomuso omangalisayo Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Kumnandi endlini kaJehova. Woo! Kuthi singachubeka bazalwane. Hey, siyayibonga inkosi. Oh Jehova. Bazalwane, I greet you all in the wonderful name of our Lord Jesus Christ, our Redeemer, our Provider. Hey, uyiko konke. Ayikho into esiyiswelayo from yena. Hey, siyabonga losuku lwanamhlanje. Yes, Jesus. Hey, Jehovah, our Father, Jehovah the Son, our Lord. and the Holy Spirit. We thank you. We thank you. Ngibingelela bonke abafundisi from Baruti go ya fase ko Sunday school, abobaba nabomama, bomkhulu nabogogo, sonke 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 siyabingelekeka, youth, ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Siyabonga bazalwane, the visionaries. Hey, lo uNkulunkulu oye wathulela kuye ukuthi eze nale vision, bazalwane. Oh Jesus. Awu uNkulunkulu, bless, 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 oh, bless him, bless, blessings, blessings bazalwane. Siyaphola, siyaphola bazalwane, siyaphola. Hey. Amen. Sibonga ikomiti yesiyaphila. Sibonge ikomiti ye-catering nale eplane for this. This is not an event, bazalwane. Imvuselelo. It's not just an event. Siyabonga Mam Taung go re bulela. Hey, the ark. Hey, kumnandi yazi ukuthi uthi endlini yakho iark mayize. Oh Jesus. Re leboga worship team. Hey, yazi worship team ya la ekhaya, worship team. Ni selfless. You know when they say die to self, ifa. Oh Jesus. Ifa kuphile uJehova. Ngoba siyazi ukuthi the enemy doesn't want a worship team. Because we know ukuthi ukuwa kwakhe uwe kuukuthi beka ku worship team. According to izwi lenkosi lithi maka worshipa, it was like umpilo du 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 ngapha konke. So ngiyabonga ukuthi iworship ya la ekhaya ayikho self-centered. Siyabonga. And akekho ondlula omunye, siyafana sonke. Oh Jesus. So manimela animelanga uMamkwena, animelanga uMamTaung, animelanga ibandla, nimele uNkulunkulu. Ukurepresenta uNkulunkulu. Re lebohe di ushers tsa rona. UNkulunkulu anibusise. Media desk, siyayikhohlwa i-media desk, le yona e teng. Oh Jesus. Nkosi. Young men and women abaye bahlanganisa izandla from iviki liqala, bazalwane abasebenza behind the scenes esingababoni. The intercessors. Hey, abashanyelayo, bayashanyela bazalwane. Hey, hey. Everyone oye wa contributor, whether u contributile ka tjhelete or u contributile ka go tlo sebetsa, ho cleaner kereke, go apeya. Hey, lezo zandla lezo mazibusiswe bazalwane. Our MC. Ish. Yebo. Bengizothi udrivile. Hawachayisa. Yes. Hey, Mamkotu, re utlwile. Some of the illness tse re bang le tsona. Ra iketsetsa rona. Masiforgiveni. Makufe ubuthina. Jesus Christ was redeemed together with us ukuthi konke lokhu okufilwe kuphilele yena. Hey, siyabonga Mam T. The Bible says uSathane sizomnqoba ka di testimonies tsa rona. Ah, mama, mamfundisi. Ah. Ah. Jesus. Siyasithatha isinqumo, siyaqhubeka. Asimi njengo Abraham hazange mahlo ahaye ubuso bakhe buhlale lapho kuphelele lapho. Wathi no, bheka isiphambano, ngoba masisuse amehlo wethu kulabantwana, not abonyawupe bazalwane, akho nyawupe, abantwana abadla inyawupe. And abafundisi, kusasa sizomangala bazalwane. Sisusa amehlo wethu kubo, sisuse amehlo wethu ku the loved ones who passed on, sisuse amehlo wethu ku unemployment, sibheke yena. Sizoba ne shalom mama, sizoba na that peace that surpasses human understanding. Baze bazibuze ukuthi kanjani? Mos lo muntu lo bekumele, that's our God. Bazalwane, I'm a teacher by profession, so I won't finish talking. So ngicela ukuyivala bazalwane, ngithi ngibonga nawo wonke umuntu oyeweza ngoba ibe impumelelo because of ukuza kwakho. Thank you so much. Jesus. El Shaddai, El Shaddai, you are my King and my strength. You are everything to me. El Shaddai. Asiphakameni sonke bangcwele. Asiphakameni, umama wethu wahlabelela dumise, sivale inkonzo ngomthandazo. You are my King and my strength. You are everything to me. Your name is El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. El Shaddai. You are my King and my strength. You are everything You are everything to me. Your name is Shaddai. Hey. Hallelujah. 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 Kunje nje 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 kwenzeba. Wenza uJesu. Kunje nje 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 Hayibo, kwenzeba. Wenza uJesu. Kwenzeba. Wenza uJesu. Hayi bazalwane, niyodla ukudla okuphekwe yithi. Kunje nje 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 kwenzeba. Wenza uJesu. Hallelujah. Sizoletha nje thina singabasekhishini, sizoletha just a small announcement ukuthi sicela, singama chef, siyabonga. Yes. Besicela all our guest speakers, nizosilandela noma ninendawo yenu ngale, bese besicela bonke obaba balandele nabo ama guest speakers nabomama, sengisho abobaba umfundisi fivefold nabomama bonke. Siyahamba siya ngale e next door and then bese abomama bonke abakhona nabasivakashele la uhlezi khona, ngicela uhlale, sithandwa sami, uzoba right. And then our worshipers, bengicela Mamkhonza, nizohamba noMamkhonza, ama worshipers no MC wethu, noBhuti Mpilo, and then I think siyanithanda, siniphekele kamnandi, ni enjoye iswallowship. Singavala amehlo. Baba wethu olungileyo nonguyise wenkosi yethu Jesu, Baba, sibongile mnini mandla onke. Sibonge ukuthi Moya Oyingcwele uye wahlanganyela nathi. Baba, busisa abantwana bakho abazile bangena emagcekeni akho, Simakade, ebebalilambela izwi lakho. Ngakho ke Nkosi, bapholise ke mnini mandla onke. Kwabasweleyo, Nkosi, mabafumane egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. I decree and I declare a blessing to each and every head that is under this roof ngegama lika Jesu. Babona amandla onke, meet up with their needs. Mabafike emakhaya bayithole impendulo, uNkulunkulu wethu. Abagulelwayo emakhaya mabaphola abagulayo. With the anointing eyehle ngaphakathi kwale ndawo kaMoya Oyingcwele, ayibasebenzele emakhayeni abo, sebenzela abazali babo, isebenzele ingane.